everyone, welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soap Stories and namhlanje sikhuluma ngeGenesis. Well guys, niyazi ukuthi mangabe ke kuyisonto siyasin update ukuthi yini ongasuyilindele ke kulezi insuku ezizayo noma kuyiviki elisuke ke lizoqala. Guys, kushubile ke ngempela lapha ke kwiGenesis njengoba ke uFelicia ethe ungena ke endlini kaNobuhle wafica uNobuhle kanye noIshmael amabhluke ke ephansi, kanti ke umsizi uzotshela ke Gabriel indaba zokuthi ke uBonko ulale noMaruna and leyo ndaba izohamba ifike kuFelicia oshaya phansi ngonyawo ukuthi there is no way that uBonko can marry uMaruna. Ushaya phansi ngonyawo ukuthi never guys, angeke iziyenzeka ke leyo nto. Angisazi guys manje noma usela isikhwele sokuthi we umnakwabo noma usalwa siphi isikhwele, because if uBonko uyamthanda ke uMaruna akekho umuntu ongama ke endleleni ke yabo. So guys, ucaswe ngempela bakithi uFelicia akafuni ukuyizwa ke leyo ndaba. Kanti ke guys, there's something I'm suspecting ukuthi ke uGabriel uzokwenza sure ukuthi ke uthatha ke the only hope asebenayo ke abakwaThabethe athathe ke uIshmael. I don't know guys, but bathi ke uBonko uzodinwa kakhulu uma ngabe ke ezwa ukuthi ke uIshmael ulaleno noBuhle emzini kaBaba wakhe, and Ishmael guys uzobebaleka ke ingazi noma uzobaleka azafike kuGabriel noma ke uzwa kuBishop kuphela. But ke guys, I think yona indlela ka azongena ngayo ke uGabriel le kaIshmael, because Ishmael naye wafika ngaye uGabriel lapha kwiGenesis. Siyezwa guys mangabe ke uqhubeka ulalela la ukuthi ke kuzokwenzekalana ukuthi ke uFelicia ke uzovele afende guys awe phansi ngenxa ke yokusinda kwesituation ka abhekene nayo, which I think noBonko guys might leave uGenesis. Asazi ukuthi ubani ke ozosala at this stage, but ke guys umsizi ungibhora ukufa. Angazi ukuthi why lokho etshela ke uGabriel sonke lezi zinto ke amtshela zona, because uGabriel want to destroy iGenesis. So that brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. But nje kushubile. Bye.